hayi khona bafethu yabona sithanda singathandi upresident wethu hayi ukuyo lemshikashika le ukuyo sithanda singathandi bengamphikela beqembu lakhe kodwa vele phela lapha kwa ANC into ehamba phambili kuyaprotectwana ubona nje sekukhona ogaxele iprotection isuke isisukile kulowo muntu lokho mawubona umuntu esegaxela ekwi-leadership noma kwa-ANC sekuwukuthi kushuthi i-protection isusiwe kuyena noma useflophe ngalendlela yokuthi akasaprotecteki noma uxabene nabantu abangamprotecta kodwa nje hayi le ndoda le yasephalaphala upresident wethu ukuzo lezi zinto futhi yena udle ngento eyi-1 uvela phike yonke into and then mase i-leadership yakhe bese iyamvikela bese yenza sure ukuthi iyamdefenda ngayo yonke indlela kodwa yena kuyakhomba ngayo yonke indlela ukuzo lezi zinto lezi manje-ke into esiyidinga kuye nje manje sicela ifavor yesikhashana esewupresident sicela nje ifavor yesikhashana esewupresident ngoba uzophuma kungenomunye ifavor siyicela kuye kuwukuthi ebabophe bonke ngisho zakwabo ebabophe bonke mkhani upresident omusha sesizoba naye kule country le ethe fika nje usenomsebenzi omncane kakhulu ukuthi abophela kuphela yena nje kule term yakhe akenze sure ukuthi uqeda ngezigebengu lama-commission nje funa ukubona ebophe izigebengu and then kusale yena kuphela so that upresident nje ofikayo akafika afake yena and then sesiqedile emveni kwalokho ngoba hayi yena uphakathi yena ukuyo lezi zinto lezi ukuzo lezi zinto lezi ukuphikwa yonke into lapha kuphikwa yonke into ngisho ngathiwa uyazana nobani kuthiwa ngimazi usibani ngangiyishuthele nje lapha nothi ipotachi kunganakile ukuthi kanti sishuthele eduzane komuzi wakhe so hayi siyeza kancane nakho